Sinibingelele babukele emakhaya igama lami ngumfana Fikile wakwaMbuthuma iwushe bathi liyakushuzela iwushe ohlelweni igemegeme zothando. Namuhla babukele emakhaya sinodaba esinalo khona insizwe esivakashela namhlanje ohlelweni esibhalele enenkinga enayo. Cela ubeke indlebe esiza nokudla kwendlebe. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucomment, ushare nale video le #igemegeme zothando. Sikubingelele mfowethu siphinde sikwamukele ohlelweni lwethu igemegeme zothando. Buti unenkinga onayo la. Ake usichazele kabanzi uchazele nababukele emakhaya ukuthi yini le eyenza ukuthi usibhalele ohlelweni ekunikeza inkinga ebudlelwaneni bakho. Ngibingelele bonke la kufika khona uhlelo igemegeme zothando. Ulangelihle lona okanzuza. Inkinga enginayo lana nginenkinga yomntwana wami la usegule nje kakhulu impela kwaze waphoqa ukuthi ngimthathe ngimuse kulabantu bezulu abasizayo. Uma sifika lapha na ubaba lona wafika ukukhuluma into engayizwa kahle ngoba uthe hayi lengane kuyona yami manje ingakho ngizile ngazofika lana kwegemegeme ukuthi ke ningisize ningifakele izandla ukuthi ngiyenze ilungisa kanjani lento lena ngoba ngicine ngakwazanga ukukhuluma nomama ngoba umuntu engimthanda kakhulu angithanda ukuthi ephoxeke. Kuba yonke inkinga yami nje ngifuna ukuthi ningisize kuyona ukuthi singenza kanjani ukuthi ngiyazwakala but izathu sokuthi uze uhambe uyohlola ingoba mhlambe kukhona into ongayithembi bezenza umama ebudlelwaneni benu. Ingane nje ibigula kakhulu nokuthi vele mina ngisebenza ebusuku ngisecurity ngifikela nje njalo ekseni ngibuye ngikhathele ngibuye ngilale lokho nje saqala kuba khona ukuthandana impela mina ngisebenza ebusuku. So mawubuka wena ngendlela achaza ngayo umuntu lo wesintu kuyikona ngokwakho nje mohlaziya noma ubuka ingane ubuka abakini mhlawumbe ubuka impawu yenyawo inzipho yabona nje impawu zakini njengoba ubaza abantu bakini ukuthi hayi babe nalemkhuba abayenzayo kanje babe nezinto abazenzayo mawubuka ingane nje wena uyayibona ukuthi yakho noma kusiyona yakho. Mangiyibuka ingane khona phela abantu bezenza abantu besifazana ukuthi ingane iphume nje ibe wena moyibuka nje yabona ukuthi hayi mina lo ngihlalele nje kodwa ke manje ngithusile inyanga ukuthi mayisithi hayi lo mntwana ke yona wami ingakho ngizilana ukuthi ngifuna ke ningifake isandla ningisize ukuze sibone ilungiseka kanjani kanje. Kuyazwakala bhuti ngicabanga ukuthi kunendlela eyesilungu iDNA ngicabanga ukuthi mhlambe sizozama la ohlelweni ukuthi umntwana simenze iDNA sithathe wena nengane sibone ukuthi ngabe ingane yakho yini ngempela. Uyazi ke mfowethu uma kuvela isimo esikanje makwenzeka mhlambe mfowethu uthola ukuthi ingane akusiyona yakho uzomisa kanjani? Into engayisho nje ukuthi mangithola ukuthi akuyona yami kodwa ke ngisho ukuthi akuyona yami ngoba phela siyefana nayo. Into engayisho ayikho mhlawumbe into engangiphatha kabi noma engangihlukumeza emoyeni ngoba sengithatha njengengane yami mawuthi akuyona ayikho into esazoshintsha kuzoqhubeka nje kube kanjalo njengasesimeni. Ngamanye amazwi uthi uzomxolela uma wengane uqhubeka uthandane nayo so wazi ukuthi ingane akusiyona eyakho akusiyona yakini. Impela nje kuzoba njalo impela ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane naye ngoba uyena impela umuntu ongigadela ekhaya lama ngisuke ngeke ebusuku ngisemsebenzini. Kuyazwakala bhuti ayikusho ukuthi umthanda ngempela uma wengane yakho. Mbukeli uqhubeka usibukele ohlelweni igemegeme zothando sizozama ukuthi simsize ubhuti mhlambe futhi sizame ukuthola nawe uma wengane azosho iside lakhe ukuthi kulesimo esikanje kuzomiswa kanjani. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ucomment, ufake umbono wakho ngalolu daba ukuthi ubhuti angasizala kanjani. Siyabonga kakhulu.